Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thanda nesithembu kanye nezingane zesithembu. Isithombe sikaMayeni noVuyo ku season 6 kwi fashion collection yaMayeni u fashion show uVuyo wayekhona. Why ngikhethe lesa sithombe? Lesa sithombe guys beku season 6. Angikho sure ukuthi ngayiphi episode futhi angibafuni abantu abanamanga. Leya episode indlela eyavela ngayo beyinge fashion show kaMayeni o fashion collection umcimbi. Yena makuba nomcimbi ba focus ukuthi umcimbi kabani ukaMayeni. Umcimbi ukaMayeni bazoshutha leyo portion naleyo portion emcimbini kwavela uMakhumalo noMacele. Ngokwami ukubuka indlela la kuvela khona uVuyo noMayeni okusheshe ngayo, baningi ababukele le episode kodwa bangaboni ukuthi bekukhona uVuyo. Ngithathelani ke lesithombe ngiphendula lo othi yazini uTirelo noMayeni angithi bayaqhathanisa. Sengithi ke mina kungenzeka ubone 20 pictures ku social media because zipostiwe. Mase kuba khona izinto ezingaphostanga ku social media ongeke uzukwazi ukuqhathanisa nazo. Ingakho ke ngithi egameni kaGogo iyenziwa vele competition fine izoqhubeka lento yama-fans iqhubeke kanjani kodwa ngixabana nomuntu oqamba amanga. Why ngimthathele lesi sithombe kule episode le phathi uMayeni enoVuyo ayivelanga yaqama ngoba yayingasiyona ingxenye ye-episode kodwa uVuyo wayekhona kanye noMayeni okusho ukuthi bebenabo ubudlelwane obungaziwa yithina. Wena-ke osuthatha izithombe eziwu-20 oyibonile zikaTirelo noMayeni masuthi-ke wakhe yakhe narrative okwakho lokho. Into engizama ukukukhombisa yona ukuthi ikhona into ezovela ku-social media uyazi ngoba iveziwe, kube khona into engazovela ku social media usale ke ungazi. Inkinga ukuthi ukhulume kakhulu mase uqamba amanga kanti ukhuluma ngento ongayazi. Ingakho ngithi mina kungenzeka ukuthi zikhona izithombe zikaMayeni noVuyo ukuthi bobabili bebengaziposti ku social media okwabo futhi lokho phela abantu abafani. Ayikho ke enye ke engaphezulu kwalo bengizolungisa leyo nto because ngibonile ku social media and umuntu obhalile ngiyazi ukuthi ubhale ngomqondo kuba yifan ngoba ubethi yena uMayeni uthanda ukufa uTirelo uVuyo yabo wayezama kanjani yabo kodwa iqhathanisa. Ngase ngithi ke mina ngizomenzela ngento azohamba ayifuna ayithole. Lapha kwi fashion collection wayekhona uVuyo kodwa ngokwe-episode i-episode ayimayelana ne-fashion collection kaMayeni. Akuchazwa ngokuthi khona uVuyo kodwa ukhona. Ama-conversation ababanawo ngalolo langa asiwazi ngoba ayengabanga ingxenye ye-TV show. Akhona-ke ama-conversations abekhona phakathi kaVuyo noMayeni ku-TV show. Ngizozama ukubulala lo mqondo wokuqhathanisa we-competition ngisho izinto eningazazi. Mhlawumbe kuzothiwa ngokuthi wena mhlawumbe ubone izithombe eziwu-20 zaTirelo masuthi-ke uMayeni wayecold kuVuyo kanti uqamba amanga. Kunobudlelwane ongabazi because abaze bakuveze bona. Yileyo nto ke bengikhuluma ngayo le ukuthi uyabuya akabuye sekwamanga enuka ngaze ngifake yonke leyo nto futhi ngithathe lesi sithombe esivela la ku TV show ngikukhombisa ukuthi ikhona enye into yenza ukungayiboni ngoba le part le yale episode ayinakekanga indlela eshesha ngayo kodwa ngokuthi uVuyo sesiyamazi saphoza ukuthi hayibo ubalo sabona ukuthi uVuyo wayekhona uTirelo wayengekho. Ngeke futhi sithi ngoba kwakukhona uVuyo la shuthi uTirelo uMayeni kusho ukuthi akamthandi kodwa bengilungisa lo beqhathanisa. Nangu uNtokozo Mbambo ngikwenzela isibonelo salento engishoyo because nami ukukhuluma kwami kubuye kube nokuphithizela. uNtokozo Mbambo uthi kwenye interview unezingane eningane zakhe zikhona into yenza ukuthi singazazi ngoba yena akayipost. Mina ngisho ukuthi ke mhlawumbe na ku social media mase siphushana sibaningi ikhona into esibuka
ngolwazi lokuthi i-social media operate kanje, kodwa sibuye sicabanga ukuthi ingakanani into eyenzeka ngaphandle kwe-social media singayazi. Bengiphendula-ke umuntu obeqhathanisa iy'thombe zikaTirelo noMayeni, mhlampe ey'qhathanisa ney'thombe zikaVuyo noMayeni. Oyami impendulo ithi awuzazi lezi y'thombe ezingavezwanga, wazi lezi eziveziwe. Ikhomenti yakho-ke isuke ekutheni ukhuluma ngalokho okubonile, wase kukhohlwa ukuthi ongakubonanga-ke ingoba ukubonanga. Yingakho-ke ngeke size sithi ukhuluma iqiniso uma usuthi lona uthandwa kakhulu ngenxa yey'thombe. Yabo, bengiphendula leyo nto Nkosi yami. Social media, kuyaphithizela lana. Ushinto ivele ijikisho ngenye indlela. Ushinto bengikhulumela nje la egameni kagogo ukuthi ngokwami ngibona ngathi ube welcoming kubona bobabili. Umehluko ukuthi omunye uyaphosta kakhulu. Mhlawumbe futhi ngenzeka ukuthi ngendlela uVuyo ikhaya aphuma kulona bengekaze akwazi ukuthi ehleze sephosta iy'thombe noMayeni engakabi umakoti wakwakhe. Uyayibona leyo nto ngiyayicabanga, into engiyicabangayo, angisho ukuthi iyiqiniso kanjalo. Lesi sithombe-ke yes sidala, esaku-season 6 kwi-fashion show, fashion collection yaMayeni. Ngalelo langa lomcimbi yilana engabona khona esabona khona ukuthi khona uVuyo. Kodwa kuwo wonke ama-reviews enziwe ku-season 6 akekho-ke wathi nange uVuyo kwi-fashion collection kaMayeni, because idlula ishesha leyaphathi. Lesi sithombe ngisibuyisela lona-ke oqhathanisa iy'thombe. Sengiphinde kwesi-3, into oyibonile ku-social media ile eveziwe, le engavezwanga ngeke uze uthi uyazi. Zikhona-ke iy'thombe ey'shuthiwe uMayeni noVuyo ngesikhathi bebonana. Zikhona futhi namanye amavidiyo sasiwabone uMakhumalo nengane noVuyo noSibindi. So ungaba wokakho ukuthi ubudlelwane babunjani. Bengiphendula lo obehamba eqhathanisa ku-social media, bayazazi othimbani, bahlezi bebhala izinto ngokuqhathanisa yonke into abayi-interpretha ngomqondo wesithembu. Mina-ke ngizoyiphendulela ekuseni ogogo esikhathini esiningi baba welcoming kuzona zonke iy'ngane. Yileyo nto-ke bengisho. Enye nenye we-guys, le obsession ukuthi si-obsessed siyasha kanjani, sekusele nani-ke manje, yabo, kusele nani. Bengizophendula leyo nto nje ukuthi kungenzeka ukuthi lezi eziwu-20 ezi-online ingoba ziphostiwe, kodwa akusho ukuthi ngoba uney'thombe eziwu-20 online sokusho ukuthi lo uyintandokazi or mhlampe uthithwe ngendlela ehlukile. Lokho asikwazi. Ayikho futhi into esingayikhwalifaya ngakho ngey'thombe. Uyabo, bayike singiyamemeza ngoba sishintshile le ndaba, kanti bingekho nokuthi okusha manje kwenzakalani. Bengiphendula lo oqhathanisa iy'thombe, uthi uqhathanisa iy'thombe oyibonile khona ongayibonanga. Uyakucabanga yini lokho ukuthi uqhathanisa wena lezi y'thombe oyibonile, ongazibonanga awuzazi. Ukube-ke kuba nqeni idrama bengizosuke ngikufunele lezi ongayibonanga, ngithi buka lezi sowuzothini. Yabo, mase ngiqala manje-ke nithi hayi bayaqhathanisa, hayi bayagowa, kanti mina bengizokhuluma nje ukuthi endaweni kagogo, ogogo baba welcoming. Ubona abantu mhlawumbe abanganayo ngisho i-choice. Yabo, lento ifana nani usisi kaMseleku kanye namakhosikazi kaBabuMseleku. Amakhosikazi kaBabuMseleku onke afakwe uMseleku empilweni kasisi wakhe. Usisi wakhe-ke mhlawumbe useyozama ukuthi abe nenhliziyo yokubathanda bonke, ngoba bafike kanjani, bafike ngobhuti wakhe base baba amakhosikazi akubo, amakhosikazi kabhuti wakhe. As usisi wala ekhaya, uSkwiza wakhona, u-anti wey'ngane, sekufanele ukuthi yena ancenge inhliziyo abathande ngokulinganayo. Besizokhuluma la ngani ngaleyo nto leyo ukuthi niqhathanise nje nento eningayazi ukuthi lezi ezinye iy'thombe ziyavela-ke. Hhayi uyayiphosta-ke udade
utirelo. Kungenzeka-ke futhi vele kubo akunankinga, hhayi bayasuke bazi ukuthi usemzumbi kanjani kanjani, mase uyaphosta-ke naye-ke. Yingakho kuze kuthiwa hawu shuthi usakipitile emzumbi, ngoba maye semzumbi siyabona ukuthi ade semzumbi ngoba uphostile yena. Hhayi, ningabe nisangathi ekhaya mina ngikhathele futhi ngizoyiyeka into ama-TV shows ngeke. Isiyangihlula ne-voice yami nayo iyangixaka ukuthi-ke i-voice yami senze njani ngayo. Bye.